Celani ngiphelezele kusasa ngiya e-ICC edolobheni inkosi Mbusiso. Umfundisi ubale ngimi naye walapha ekhaya ebuhleni. Ngiyabona abantu masibheka njengala bamile kuqala neconvoy abanye bayangena ngaphakathi kwenzakalani mfundisi? Balinde ukuba inkosi iphume ngoba iyona ehamba phambili. Ezihamba phambili inkosi ke bese belandela. Kubhekwephi mfundisi wenkosi? Kuya njengokusola la kuye-ICC baba uye-ICC TV. Kuyowenziwani i-ICC? Siyobuka i-ICC ukuthi inhle kanjani noma khonto enziwayo khona i-ICC mfundisi? Umcimbi baba awuceliwe wama-graduate. Abantu abaneziqu zemfundo. Nasesonto lamaNazaretha kwaShembe bakhona? Baningi kwehlula. Cishe bangaphezulu kwama-1000. Kushuthi akusile isonto elincane le. Bangaphezulu kwama-1000. Khona ngisho abodokotela, abona nje abanye bawodokotela. Usho odokotela laba abalapha abantu kanjalo noma abanye bodokotela. Hayi kushuthi akusile ibandla elincane le mfundisi. Bodokotela nalapha siyakhona bazobe bekhona. Hayi sesiyobona phambili ke mfundisi Nkosi siyabonga. Agweyami Mamzimela Manzuza Makhanyile Mashange in the Vancouver.
to Bengkulu.